Sithathe lethuba sibingelele abafundisi egameni lenkosi uJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Sibingelele abafundisi bonke. Abongumfundisi abantu abasha egameni lenkosi uJesu. Amen. Hallelujah. Siyabonga baba esazile indaba kaDavide. Hallelujah. For thine is the kingdom, the power and the glory forever and ever. Hallelujah. Amen. For thine is the kingdom, the power and the glory forever and ever. Hallelujah. Amen. For thine is the kingdom, the power and the glory forever and ever. Hallelujah. Amen. For thine is the kingdom, the power and the glory forever and ever. Hallelujah. uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu wezulu, uNkulunkulu onamandla. Baba sibonga wena ukuthi usiphile ithuba namhlanje ukuthi sokulalela Nkosi yezulu usizwe izwi lakho. Abanye Nkosi yezulu bengelizwa bangenandaba nalo uNkulunkulu oyingcwele kodwa thina siyathanda ukulalela wena. Siyathanda ukuzwa amazwi avela ezulwini Nkosi yezulu azosikhuthaza. Azosiza Nkosi yezulu isilungu lapho ekufanele silungise khona. Ngoba isikhathi sokuphela siyaphela Nkosi yezulu umhlaba uyaphela. Manje fanele Nkosi yezulu ukuthi ibuye inkosi iJesu sibe sicacile ukuthi sihlanzekile Nkosi yezulu silindele ukuthi sihambe sekhaya ezulwini. Sikhohlwe iyo yonke into ekhona emhlabeni eyenziwayo uNkulunkulu oyingcwele. Kodwa sibheke wena Jehova ulungileyo ukuthi inkosi yezulu nanini uyehla. Ngoba i3 minutes seyiphelile Nkosi yezulu. Kodwa ngesinye isikhathi ngelinye ilanga bayothuka abantu ukuthi inkosi yezulu wehlile wathatha ibandla lakho bathi bebangalindele. Manje silungile thina silindele Nkosi ngegama likaJesu igama elinamandla. Ngiyela yonke imimoya namadimoni engamelana nalelizwe elizokhuluma namhlanje ngegama likaJesu igama elinamandla. Ngiyawahlakaza emkhathini ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Amen. Jerusalema ikhaya lami ngilithandayo. Jerusalema ikhaya lami ngilithandayo. Izitrata zegolide zomziwa sindiswa. Iyakulangazelela Jerusalem entsha. Amen. Siyanibingelela egameni lenkosi uJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Sibingelela nabaqeda ukusijoyina manje. Hallelujah. Sibonga umuso ongaka uNkulunkulu asenzele wona. Ithuba nje lokuthi silungise lele sikulo. Hallelujah. Bible lithi ubekile ikhathi azokwahlulela ngaso umhlaba. Sibekwa uye. Hallelujah. NjengoNkulunkulu nawo wonke ama authorities. Hallelujah. And powers. Hallelujah. Akekho umuntu ongamvimba. Wenza akuthandayo. I used to say he chooses what he likes and he likes what he chooses because he's God, the creator.
Hallelujah. This end time ukhetha amanonemi wawakhipha wagcwalisa umhlaba wathi awahamba uyitshela abantwana bakhe ngoba laba kade bathembile bamdisappointed. Oh, amen. Khona amadoda bewathembile. Awuphethe umlayezo athi awuphethe asabukukhipha. Awuphethe ini? Yes. Kodwa bafuna ukukhipha. Oh, hallelujah. Amen. Kusho ukuthi kahle kahle kube bengizoba nesikhathi bengake ngichazele ngamadodana amanye awu2. Jesu akakhuluma ngawo. Awu2 uthi lamadodana athunywa ubaba wawo. Uthi ubaba ngiyacela mntanami hamba yensimini yami uyosebenza. Amen. Ithi le ndodana ngizoya baba. Amen. Iyavuma ukuya. Angazi ukuthi nikhona na. Yes. Oh, amen. Uthi hamba mntanami uyosebenza ensimini yami. Yazi baPeter thuma indodana yakho. Amen. Oyithandayo oyithembile. Amen. Ukuthi izokulalela. Amen. Mntanami hamba usebenza ebusinessini lami. Amen. Mawufika usebenze sobonana ntambama. Amen. Athi umntwana ngizoya baba. Aqede angayi. Aye kowesibili naye ubanika the very same message. Mntanami ngicela uyosebenza. Athi lona angiyi baba. Hallelujah. Amen. Athini? Angiyi. Angeke ngikhona ukuyosebenza namhlanje. Amen. Bese kuthi lokho egcineni atshintsha ahamba emsebenzini. Lo vumile akayanga. Lo ngavumanga uyile. Khona ababiziwe bathunywa uNkulunkulu bavuma. Ukuthi bazoya. Kodwa inkinga bayanga. Khona abathethi nasiyi egcineni baya. Uthi uJesu ngibani oyenzile intando kaBaba la. Yilo vumile orilo yile. Khona abavumile baya. Kodwa khona bangavumanga kodwa bayile. Kubani owenza intando kaBaba la. Yilo owalile kodwa waya. Wenza intando kaBaba. Baningi babiziwe uNkulunkulu. Bavuma ukubizwa uNkulunkulu. Bathi bazoya kodwa bayanga. Hallelujah. Ukube bebayile ngabe ibandla lisekho la. Sikhathi ebandla kudala siphelile. Abaningi basikhuluma early ngama 2000 even early later ngama 90s. Bathi uJesu uyabuya. Basho bathi around here. Bekhomba iminyaka. Abaningi. Hallelujah. Bathi uyabuya. Hallelujah. Baze bahamba abaningi balala. Hallelujah. Manje uJesu maye sezulwini abheka, mangilanda ngiyolanda abana abantu abawu3. Angakasuka izulwini uNkulunkulu omkhulu angakazolanda abantu abayi-few la. Efela umhlaba wonke. Ngenxa yamadoda asebenzela izikhwama zezisu zawo. Hallelujah. Awasebenzela umbuso, asebenzela wona. Hayi Nkosi. Oh, amen. Amen. Hallelujah. Amen. So lana ngelithi iBhayibheli uthi uJesu ubani oyenzile intando kaBaba kulabo abawu2. Lo munye uvumile akayanga, lo munye walile uyile. Ngubani oyenzile? Ukuvuma kusho ukuthi uyenzile. Amen. Ukwenza okukhuluma ukuthi wenzile. Ngale ngase uyile khona sewuyenzile intando kaNkulunkulu. Mawusakhuluma ukayenzi kudingeka uyenze intando kaNkulunkulu. Oh, amen. Amen. Hallelujah. Amen. Khona umhlabeleli abakubahlabeleli bayavuma bathi bayamazi imsebenzi bayamphanyela. Khona abavumayo bathi siyaya kodwa bayi.
Awu amen. uJesu ufuna ibandla elizoyenza intando yakhe hayi elizoyikhuluma. Hallelujah. Hawu amen. Singake sindlule lapha kuqala lapha before siqhubeka. Lesindlule kulamazwi last week. What Thursday? When was it? Tuesday. Singadlula nje kancane sithi ubani sabasa. Amen. Hallelujah. Chapter 44 Hezekiah. Asifunde nje verse number 6 no 7. Singakayi la siyakhona. Awu amen. Hallelujah. Amen. Verse number 6 and 7. Ngifuna lo verse number 6 and 7. Siyandlula nje akisho. Abaningi bake bamfunda mangabe balitholile ithuba. Hezekiah chapter 4, 44 44 verse 6. 6 and 7. Inkonzo yethempeli ngisho. Ibuhlungu le ndaba. Abo cameraman okunye babuke basivale. Phela fanele nathi ke sithi ukhuluma okunye kwethu. Hallelujah. Amen. Izwi indaba ebuhlungwana. Ubaba aqeda ngisho. Amen. Ukuthi umntwana kaNkulunkulu bekathandaza lapha. Kwafika uSathane. Ayivela kasifuna uSathane. Hayi, injalo. Awu hallelujah. Hallelujah. Akamfuni umuntu othandazayo. Akamfuni umuntu oshumayela iqiniso. Akamfuni umuntu ohleze ebukhoneni bikaNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba bayamphazamisa. Kanti yena ufuna ukuthi abantu bafe bayesihogwenilamini. Hallelujah. Amen. So siyazwelana naye ihlobo zakhe ezizwe ubuhlungu ukuthi umntwana kaNkulunkulu andlule ngaleyo ndlela. Hallelujah. Amen. Abulawe esemkhulekweni. Hayi siyakwazi lokho kufanele. uSathane akasifunda. Njengathi nje nami cishe sasivika ingozi enzima kabla. Ngoba sizala. Sithi nayi truck isila eduzane nathi imini. Mangidaka ngithi hawu. I-truck ime nje yodwa ayi. Awu saxake ukuthi kwenzekalani uSathane uyasifuna. Hallelujah. Amen. Kodwa ke ngeke asithole ngokweplan lenkuthando yakhe. Awu amen. Njengoba uJobe nje la kade efunda khona ubaba. uSathane kusho ukuthi kudala landela uJobe. Dala unyanyiswa nje ukuthi uphile iholiness uJobe. Awucabanga ukuthi azondela ukuthi ngazathi yithi esamxosha le. Ngathi yithi esaminvite lezulwini sathi awudenela uNkulunkulu wakho uxoshwe la. Ngendlela sizonda ngayo. Ngathi sasikhona le. Hallelujah. Sindlulisa nje lawo mazwi. Hallelujah. Ezihlobeni ezilahlekele. Amen. Verse number 6. Verse number 6. 7. Uyakusho kuyo indlu ehlubukileyo yakwaIsrayeli. Uthi isho kanje inkosi uJehova. Ithi nina ndlu yakwaIsrayeli mazanele kini zonke izingeniso zenu. 7. Izinengiso zenu. 7. Lokhu ningenisile abezizwe abangasokile ngenhliziyo nabangasokile ngenyama ukuba babe sendlini yami engcwele. Uyazi ukuthi endlini kaJehova engcwele kunabantu abangenile bangafanele ngabe balawo. Uyazi umuntu uma engena endlini engcwele ufuneka aqala asindiswe. Afundiswe ngevangeli ukuthi liphilwa kanjani ivangeli. Awu hallelujah. Akaqale eBible school besazoshumayela. Uqala afundiswa adla uNkulunkulu agcwala uNkulunkulu. Amen. iBible school yethu umoya oyingcwele. Amen. Awu amen. Amen. Iyahlupha ke le ngoba uthi la uJehova ukhala ngokuthi abangenisile endlini yakhe engcwele. Kwangena abangasokile ngenhliziyo. Amen.
Awu kanti inhliziyo fanele iqale isokwe. Amen. Futhi abasokile nasenyameni. Amen. Awu amen. Amen. Ngamanye amazwi ikhola amalakhi wafuneke libe clean ngaphakathi nangaphakathi. Amen. Awu haleluya. Liqale lilungiswe la inhlizweni ikholwa. Oh amen. Phela amakhola namhlanje wathola kuzo zonke indawo akhuluma yonke ilanguage ekhona yalemhlabeni. Amen. Mayizwe likhuluma ilanguage yasezweni nayo uyajoyina khuluma. Inkinga akasokiwe kuphi? Enhlizweni. Futhi akasokiwe kuphi? Enyameni. Ngoba izwi likaNkulunkulu liyamsoka umuntu. Awu amen. Abe ngalendlela uNkulunkulu amfuna ngayo. Angeke ube ikholo ungalungiswanga uNkulunkulu. Fanele uNkulunkulu athole ikholo alilungise, alisoke inhliziyo, alisoke nomzimba. That's why amakholwa funeka abonakale ezwakale ngelanguage, ngokukhuluma ukuthi lo yikholwa. Awu amen. uJesu kwenye indawo uzathi uyes makabe uyes, no makabe uno, ngoba wena sewuyikholwa elisokiwe ngasenhlizweni nasenyameni. Hallelujah. Manje uthi lana ke kungenisiwe wobana abangenisile. Ngabanye abakholwayo kodwa bebengasokiwe nabenhlizweni, bengasokiwe futhi nasenyameni. That is why ivangeli libahlula abantu banamhlanje ngoba basokiwe kuphi? Abasokiwe futhi nasenyameni. Ngamanye amazwi uma usokwa uyalungiswa. Oh hallelujah. Mawukhumbula uNkulunkulu esoka uAbrahama, uthi Abrahama mina abama abantwana afuneke basokwe. Basokwe ngokwendlela yami mina uNkulunkulu. Amen. Oh hallelujah. Amen. Ukuze babe different to the people of the world. Amen. Hallelujah. Amen. When you circumcise your heart, uba different than the people of the world. Amen. You don't talk like them. You are no longer the same like them. Because inhliziyo yakho seyisokiwe. Awu amen. Kholwa elihamba noNkulunkulu kufanele inhliziyo yakho ichinje. Kube besoba nesikhathi besomfundela uHezekiah chapter 36 from verse number 18. So anginasikhathi. Ngesikhuluma inhliziyo. Ngafundiswa umoya ingcwele nongithanda khona. Elingabo 2000. Wangifundisa indaba yokucircumcise my heart. Moya ingcwele. Wangitraina nje isikhathi eside. Ethi one fanele inhliziyo yami iqala isokwe. Isokwa kanjani? Uthi yena uyayikhipha inhliziyo yelitshe esemntwini. Umuntu ma ezala uzalwa epure, eclean. Ma ezalwa kulomhlaba adevelop ngangathi ekhula. Efika to a certain age, that is why even abantwana abancane abangaka ubezwa bekhuluma amagama asabeza uthi na umbheka mncane lo mntwana amagama akhulumayo, because environment iyamteacher. Ma imteach umntwana imteach in such a way that ukuthi fanele abe all together, abe umntwana o rebellious to God. Wangifundisa umoya ingcwele ukulokhuza ukusoka inhliziyo yami ukuthi funeke ngiyikhulekise inhliziyo kuphuma inhliziyo yetshe. One, ngithandazela iziphume lenhliziyo yetshe. Inhliziyo yetshe ile nhliziyo elikhuni engabambi izinto ekaNkulunkulu lula, ekwenzeka endleleni iyama question amaningi about izinto zikaNkulunkulu. Hallelujah. Ayibi all together kuNkulunkulu. Ake ngikubekisele uThomas bekahamba noJesu njengabo bonke abapostoli, kodwa inhliziyo yakhe was not circumcised. Bekamthanda uJesu ehamba naye, kodwa la kufuneka asebenzise khona lento ekuthiwa yifaith, yamhlula ukukholwa ukuthi uJesu ngoba efile uzovuka. That is why bathi abantu ukholwa ngokubona njengoThomas, because akamkholwanga uNkulunkulu ukuthi ngempela uNkulunkulu ngoba emthumela uJesu uzovuka ngosuku lesithathu. Uthi ke because bengingekho phakathi kwenu ngale ngathi afike uJesu, uthi angeke ngikholwe uma ngingabona amanxeba ezandleni zakhe, angeke ngikholwe. Hallelujah. Kusho ukuthi inhliziyo ayika circumcise. Kodwa bekahamba noJesu all these years, like uJuda bekahamba noJesu all these yazi ngibudeni manje. uJuda bekahamba noJesu all these years, kodwa uJudas Iscariot akazange akholwe yizwi likaNkulunkulu. Because uJesu ngisho emfakela isinkwa ethi ozongikhaphela yilo anikazi uJuda akachintshi
inhliziyo yakhe ayibi circumcise aphenduke hallelujah acele forgiveness to Jesus. So uThomas ukuthi uma ngingabona amanxeba kuJesu angeke ngikholwe. So uyafika another day uJesu ubafica bebonke. Uqonda kuThomas uthi Thomas lethi isandla sakho lapha kimi. Ufake la emanxebeni ungabi ngongakholwayo kodwa okholwayo. Hallelujah. Bayasithatha isandla sika Thomas uyamfaka uthi uThomas uNkulunkulu wami Nkosi yami. So uthi uJesu now you believe Thomas because you have seen me. Uthi babusisiwe abakholwa bengambonanga. Uyabona ukambona uJesu manje? Kodwa uyakholwa ukuthi one day uzobunayo in heaven. When you live your holy life here. Because uyakholwa. Awumbona ngakudingeka uzumbone right now. Kodwa kudingeka wena ukholwe. Hallelujah. Ukuthi uJesu wafa wavuka. Awu amen. So inhliziyo ke uyayikhulekisa uthi uJesu uthi uma ngcele uyisusa from enhlizweni yetshe uyithandazele isuke kule nhliziyo yelitshe izifike enhlizweni yenyama le ozelwe nayo. Uyikhulekisa isuka kweyetshe ngisho itshe kusho ukuthi mawukhula inhliziyo yakhe ibambe yonke into ekhona la emhlabeni yagcina yaba inhliziyo yetshe. That is why umuntu is very hard to believe in God. Hallelujah. So mase uyikhulekisile kule stage number 1 ikhulekise futhi iye ku stage number 2 esibizwa ukuthiwa istage ilapha seyinhliziyo yani yenyama le ozelwe nayo ke manje step number 2 ekufundisa ukukhulekela inhliziyo. Awu hallelujah. Uthi mangiyikhulekela le nhliziyo uyikhulekela ukuthi noma bangakhulumana abantu akuyikho into ezokulimaza ngoba inhliziyo yakho seyiphendukile from enhlizweni yetshe yaba inhliziyo yani yenyama. Uphinde uyikhulekise kuleso stage senyama isuka kule stage so kuba inhliziyo yenyama. Awu hallelujah. Angisho inhliziyo yenyama uzalwe nayo la emhlabeni. Omhlabeni onjani ongcolileyo. Hawu amen. Mayisuka kule stage senyama sewuyikhulekisa ukuthi ibe inhliziyo kamoya. Amen. Hallelujah. Amen. Akakho umfundisi ongakutshela lezi zinto. Hayi ungabamba ungene kuYouTube abekho abangakutshela le ndaba. Zibuya kumoya ingcwele. Ukuthi umzalwane ma esindiswa fanele afike ku stage la inhliziyo yakhe isinginhliziyo kamoya. Manje kuyinhliziyo kamoya ayisafana nenhliziyo yenyama. Inhliziyo yenyama ibamba yonke into ekhona. Manje that's why uJesu athi malingashoni ilanga usakwatile. Base inyamoya bakukhuba manje yaphenduka. Bakukhube manje yaphenduka. Bamanga lehlobo lomuntu sayinhliziyo kamoya. Amen. Uyabona ukuthi ukukholwa kude. Funeka iphume kweyetshe. Isuku ikhulekisa isuke kweyetshe ibuyele kweyenyama the original heart lo zalwe nayo. Amen. Bese uyayikhulekisa isuke kule yenyama iye kwekamoya. Hoyi. Mase kwekamoya sawukwelinye izinga. Sekulapho operate khona umoya ingcwele kuwe. Maye khuluma umphikisi. Maye khuluma usho ukuthi tomorrow. Maye khuluma wenza manje ngoba inhliziyo sayingekamoya. Uyakufika kule stage. Lesinye stage lesi. Abesinye sihlula abafundisi lesi. That is why bawa kalula abafundisi balesikhathi. Bashumayele bashintshe message. Abasashumayele holiness of God. Sebeshumayela lefundwa ngefunayo because inhliziyo yabinjani ingenyama. Isahlezi kulesa stage azalwe naso. Awu hallelujah. That is why uJesu kwangekho lulu uJesu ungeke umenze lutho. Because inhliziyo yakhe yayiphendukile complete waye uNkulunkulu vele. Inhliziyo yakhe izange yabamba yonke into eyikhona la emhlabeni. Yayingabambi lutho. Eyethi ibamba yonke into ekhona. Hallelujah. Amen. That is why funeka consistently uyithandazise kungaphela iminyaka uthandazisa inhliziyo ukuthi izibe kamoya. Hallelujah. Amen.
Amen. Amen. Hey, ngenxa yesikhathi. Hallelujah. Uthini ke la? Uthi kuvunyelwe ini la? Bayingcolisile indlu yami. Bayenzeni la? Akakhulumi ngabafundisi la. Angisho laba inhliziyo engakaphenduka indlu kaNkulunkulu bayenzani? Bayingcolisa. Indlu kaNkulunkulu bayengcolisa laba bantu. Ngoba inhliziyo yabo ayikaphenduki completely. Hallelujah. Ukuze yenze intando kaNkulunkulu, umzalwane ngeke kufanele afinyelele ku stage sikamoya. Yile stage ke lesolinde ngaso umoya ingcwele, ulinde ngaso irapture lesi. Inhliziyo yakho masengakamoya, yila sewulindele irapture. Ngoba inhliziyo yakho ayisakhutshwe noma yini. Mayikhubeka manje uyakwazi ukuyikhulekisa. Hallelujah. Amen. Ngoba uthi uJesu yibani ningcwele. Njengoba nami uNkulunkulu ngingcwele. Hallelujah. Bayingcolisile ini? Indlu yami. Lapho ninikela, bayingcolise indlu yami. Lapho ninikela ngesinkwa sami, nangamanoni, nangegazi, naphula isivumelwano sami ngazo zonke izinengiso zenu. Ngazo zonke inengiso zabo bani? La kukhulunywa ngamakholwa la. Khulunywa ngabafundisi la. Ukuthi yiba abangcolise indlu kabani? kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngithe ngiyandlula nje la ngikho khona egameni kaJesu. Asiqale lapha kuMatthew chapter number 3 verse number 12. Matthew chapter 3 verse number 12 egameni leNkosi uJesu. Ngizofunda nje amavesi nyana ambalwa. Hallelujah. Matthew chapter 3 verse 12 isihloko sithi ukushumayela kukaJohane umbhapathizi. Yes. Verse 12. Ombenge yakhe yokwela isesandleni sakhe. Uza kushanelisisa isibuya sakhe, abuthele amabele enqolobaneni yakhe, kepha amakhoba uza kuwashisa ngomlilo ongacimekiyo. Phinda. Ombenge yakhe yokwela isesandleni sakhe, uza kushanelisisa isibuya sakhe, abuthele amabele enqolobaneni yakhe, kepha amakhoba uza kuwashisa ngomlilo ongacimekiyo. Ngicela baphitha ngifundele lo business. His winnowing fork is in his hands, and he will clear his threshing floor, gathering his wheat into the beam, and burning up the chaff with unquenchable fire. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ngaze akekho translator yona ngoba lo mfana sinokhamba naye akekho namhlanje. Hallelujah. Amen. Uthi lana ombenge yakhe yokwela isesandleni sakhe. Yeah. Besathi uzoshanyelisisa. Yabona mayethi uzoshanyelisisa la. La ngaba Paul ne? Amen. La ekhaya. Amen. La ekhaya kunomuntu in charge uklinisisa la endlini. Amen. Amen. In charge. Hallelujah. Amen. Whether umama or ngabantwana or ngumuntu osebenzayo but kunomuntu in charge for uklinisisa endlini. Amen. La uJesu akahayari umuntu ozomenzela lo msebenzi. Amen. Uthi yena uzozenzela. Uyozoklina endlini yakhe. Amen. Oh, amen. Amen. Akazukubiza umuntu ozongilungisela. Hayi. Uthi yena ombenge yakhe yokwela isesandleni sakhe. Ngakho uzoshanyelisisa. Ngamanye amazwi akuzungena lutho kumabhanzi wakho okungcolile. Awu, haleluya. Amen. Uyabona ingqolobaneni zakhe fanele kungene lento efakwe uye. Akuzungena engafakwanga uye.
Hallelujah. Uthi la umbenge yakhe yokwela akahayala abantu abazowenza lo msebenzi wokuklinisisa endlini yakhe. Ngamanye amazwi ibandla lakhe uyozolikinisisa. Uavoid ukuthi kungangeni noma yini kumabhanzi wakhe. Hallelujah. Eyinqolobaneni zakhe fanele kungene only amabele not amakhoba. Ay, hallelujah. Amen. Noma ungashumayela kodwa uma ungazange wayenza intando yakhe ngeke ungene la kumabhanzi wakhe. Amen. Eyinqolobaneni zakhe kungena only amabele. Amabele mayengena lapha kusho ukuthi ilatshalwe uye. Amen. Ongatshalwanga uye ngeke ungene lapha. Ngoba okutshalwe uye iloko kwenza intando yakhe. Aha, yes, yes. Oh, sincede Baba. Hallelujah. Amen. Awu amen. Amen. Uthini uzoshanyelisisa. Uthi umbenge yakhe his will is in his hands. Hallelujah. Uzoklinisisa. Ngamanye amazwi angakwenzeke by mistake uyibone sewungaphakathi kanti bewungekho qualified ukungena ngaphakathi. Awu amen. Amen. Fanele lapha kungene lokho okukhethwe uyokulungiswe uye. That is why ifuneka silungiswe uye ngezwi lakhe. Awu amen. Ukuze sizoqualify ukungena. Yaha. Abelekathi narrow is the gate. Lokungena ezulwini uma ngabe bengenwa nje kalula. Hawu amen. Akungenwa kalula lapha. Hallelujah. Kungena ngokuthi ukhethile ukuphila holy life. Manje uthi la uzoshanyelisisa. Endlini yakho uzoklinisisa kuzosala laba abaqualified ukuba phakathi. Abavumile ukudliwa uye, balungisiswa uye, babangcwele. Yaha, yes. Hallelujah. Amen. Hawu amen. Amen. Narrow is the gate. Lokuyezulwini. Uthi phikele khona la ngizosa khona ubuhlungu. Uthi abaningi bayofuna ukungena bahluleke. Abaningi bayofuna ukwenza kodwa bahluleke. Bahlule ukukhetha right besesela. Ukuhamba ngendlela yena afuna ngayo hayi ngendlela bona abafuna ngayo. Hawu amen. Manje uthi lana ke uzoshanyelisisa ukuthi endlini yakhe uzokwenza sho angisho la sifunde khona likhuluma ngokuthi kungcoliswe indlu enjani engcwele. Kukhona amadoda avumele endlini avumele izinto ezingafuneki endlini engcwele. Hawu amen. Kunezinto ilendle engcwele inama condition wakho. Awuphili anyhow. Awuphili ngendlela ofuna ngayo endlini engcwele. Angeke uthi usendlini engcwele ungabi ngcwele. Fanele mawufuna ukuphila endlini engcwele ube ngcwele nawe. Hallelujah. Manje uthi uzoshanyelisisa ngesibuye. Uthi uzoklinisisa endlini yakhe. Angeke ngene noma yini. So ngifisa ukuthi lokho la kunezinto ezithu okukhulunywa ngazo. 1 kuthiwa ngamabele. Number 2 kuthiwa ngamakhoba. So le willow wind bayazi abakhulele emakhaya msho. Hallelujah. Kunesikhathi la kusefa khona amabele. Kusefa ini? Amabele. Awu amen. Ma esefwa kusho ukuthi ufuna kusale the original. Kusale the real one la kumabhansi. Awu amen. Ngale nkathi ukukhipha umoya uyikhipha uhamba ungabi lehlobo lamabele elibonakala lilihle kanti alikho neweight. Awu haleluya. Kusho ukuthi uma uyibele elizohamba nomoya angeke uqualify ukuhlala kumabhansi. Amen. Akhona amabele abathi mabesefa aphume awele phansi abawadobhi bathi awabhila umvelela ngoba vela aphumile ahambe nomoya. So ungabi ibele lizohamba nomoya liwele ngaphandle kwamabhansi ngoba yena uzoshanyelisisa. Awu amen. Ukuthi la kumabhansi wakhe fanele kusala amabele originally. Hallelujah. Kungabi ibele sibona ibele kanti ikhoba.
khona amabele siyawabona kanti ngamakhoba. Awu amen. Amakhoba ahamba nomoya. Awabhilongi kumabhansi. Manje uthi yena uzojanyelisisa ngesibuya kusala amabele kumabhansi wakhe. Amen. Hoy haleluya. Hallelujah. Kumabhansi engqono bani nifanele kungene yini amabele. Akungena amakhoba ngisho ngobe wasefa nje ufuna ukukhipha lokho kungabhilongi kuye. Amen. Akukhiphele kaphansi. Amen. Hawu amen. Sawungabile lokhoba elifana namabele. Noma ungabi ibele elifana namakhoba. Awu amen. Ngoba waba yini uzophuma. Uthi ngizokuhlanza ngizokukhipha emlomeni wami. Ungabi ngowami. Amen. Hallelujah. Khona amakhola ayakholwa kodwa afana namakhoba. Oh hallelujah. Amen. Nana wethi awafana namakhoba. Nana ma action wawo afana namakhoba. Makufika umoya athathwa amakhoba, umoya. Awu hallelujah. Umoya mawuyane uhamba namakhona awo. Ngoba ujani ufana namakhoba. Amen. Hallelujah. Amen. Tuzoshayelisisa la mele. Amen. Uzoklinisisa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mayethi phikelelana ungena ngesanga elincane. Ngoba isango elikhulu liyabhujisweni. Fanele uphikelele kulensindiso. Amen. Hallelujah. Amen. Chapter number 4, 2 Corinthians. Second Corinthians chapter number 4. This one. Isihloko sithi uPaul ushumayela ivangeli ngesibindi. Ulishumayela ngani ivangeli la? Baphitha ulishumayela ngani ivangeli Paul? Ngesibindi. Ulishumayela ngani ivangeli bazalela? Ngesibindi. Akene indaba noma bangambulala uPaul la. Hawu amen. Akathengi buso bamuntu. Because ngengathi la singakhuluma undaba ka119 verse number 13 and 14 uthi ngomlomo wami ngishumayele zonke izahlulelo zomlomo wakhe. Manje la lithi iBhayibheli uPaul ushumayela ivangeli ngani? Ngesibindi. Hallelujah. So uJesu ufuna lithi iBhayibheli ku chapter 1 ku Galatians lithi amagwala angeke bangene embuso. Amen. Asikiyeke lokho kunye kodwa siveze yini leyamagwala. Amen. Hallelujah. So la lithi ke uPaul ushumayela ivangeli ngani? Ngesibindi. Funda ke mama. Verse 1. Ngakho lokhu sina lenkonzo njengokuba sahawukelwa asidangali. Ngakho sinale nkonzo sahawukelwa asidangali. Oh amen. Why singadangali? Sishumayela ivangeli ngesibindi. Ngakho ke sinale nkonzo. Yaha. Oh hallelujah. Asidangali. Amen. Oh amen. Amen. Ngoba sizilahlile izinto ezifihliwe. Yes, Awusengiqhubeka Lord. nawe. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Ngoba sizilahlile izinto ezifihliwe zehlazo. Bakhona abashumayela ivangeli kodwa kunezinto ezifihliwe zamahlazo. Yaha. Yes. Yes. Hawu amen. Amen. Yazi ngiyafisa ongakangitshele nje yedwa kulabafundisi bakhona namhlanje. Labafundisi abagcwele umhlaba ngiyafisa yazi. Angazi ubani ongakangivelele nje. Yazi ke ngibe nesikhathi naye nje. Bake bangixoxela ukuthi lento yama oil ingene nini la ibandleni. Ingene nini lento yama oil la insindisweni. La insindisweni kwagcwala inyanga sithi sinabashumayeli kanti sinabathakathi la. Ifike nini lento yama oil la? Ngubani othe kushunyayela ivangeli akube nevangeli lama oil la. Hallelujah. Amen. Iyangihlupa lento ngoba ngiyayifuna ianswer. Yazi ngakaqhamuka umfundisi azongitshela uthi hey lama oil kuthiwe uthe uJesu asiwafake. Ngiyamfuna lo mfundisi ozokangitshela lithini ibiza yini lama package wakho. Hallelujah. Ukuthi angene kanjani la insindisweni? Spiritual gift. Hallelujah. Amen. Lezi zinto ifike nabani la?
La lithi iBhayibheli sizifihlile izinto ezinjani? Ezifihliwe zehlazo. Awufundi iBhayibheli la. Kodwa sizilahlile izinto ezifihliwe zehlazo. Kunezinto amakholwa asindisiwe ahamba noNkulunkulu aphila ngobungcwele azilahlayo ezehlazo. Uyazi kunezinto ihlazo nje lento. Uyazi mina ngangafika kwelinye ibandla ngabona sebekhipha ama-oil ngathuka ngathi lo muntu bekuthi bushumayela ivangeli. Sewukhipha ama-oil manje. Sewuthi anointa amanje. Ngagcina lapha ngiphindanga ngayo kulelo bandla. Hallelujah. Ngagcina lapha ngiphindanga. Ngithi ngivakashile kanti ngizema oilini. Wangizele imali ngize kuJesu mina. Uthe uJesu sibeka izandla kwabagulayo. Besathi bazosinda basindiswa uye, abasindiswa ngama-oil. Hey. Yes. Oh hallelujah. Manje lithi iBhayibheli la sizilahlile izinto ezifihliwe zehla. Lento yama-oil into ezangoma le. Into yabantu abangakholwa ifunani ivangeli lensindiso. Evangelini kaJesu ifunani. Uma ngabe kuzosetshenziswa ama-oil kusho ukuthi uJesu ayikho into ayeyifela. Amen. Sasingekho, there was no reason ukuthi uJesu to die in a cross. There was no reason. Yes. Ngoba phela sizoqhubeka sisebenzisa ama-oil. Yena thena hambani nishumayeliza ivangeli lami ezweni lonke abakholwayo nibabeka izandla abagulayo basinde. Abapostoli maye bathuma kuchapter 9 encwadini kaLuka uyabathuma uthi hambani ningaphathi lutho. Amen. Laba banamhlanje baphathisa abantu ama-oil. Ivangeli lona leli. Hallelujah. Jwayelekile ke ngithi ngizoshumayela umoya usejutshintsha. Nama ngazi. Hallelujah. So ke lithi lana sizilahlile izinto ezifihliwe zehlazo. Uzolizwa lithini? Lithi asiliphambanisi izwi likaNkulunkulu. Kodwa siveze obala amaqiniso. Awufunda iBhayibheli la. Amen. Kodwa sizilahlile izinto ezifihliwe zehlazo. Asihambi ngobuqili. Asihambi ngobuqili levangeli. Kulevangeli asihambi ngobuqili siyalahla kulevangeli. Angeke uthi ubuye zangomeni bewungasindiswanga uphinde ufika ensindisweni uqhubeke kube isangoma sasensindisweni. Angeke sishumayele izangoma zisarende ilahle yonke into bese kuba khona abaqhubekayo babe izangoma sebena enkolweni yensindiso kaKristu Jesu. Yes, yes. Hallelujah. Amen. Lithi asihambi ngobuqili la. Awufundi iBhayibheli la. Angifuni ukuyikhuluma mina. Asiliphambanisi izwi Asenzini lana. Khona abaliphambanisayo. Amen, amen. Uthi uJesu la siliphambanisi siliveza linjalo. Hallelujah. Amalathi wena akusekumele ahlale ekudeni lamalathi. Ayangiphandla la. Enaphinda ngishisa. Hallelujah. Senzani la? Awufundi iBhayibheli la. Besikhuluma ivangeli. Uthi asenzini asiliphambanisi izwi likabani la. likaNkulunkulu. Hallelujah. Kepha ngokuveza obala iqiniso. Ngokwenzani lana? Ngokuveza obala ini iqiniso. Umsebenzi wethu kule end time ukuveza amaqiniso angakhulunywanga before. Amen. Hallelujah. Futhi mangithi ngiyabheka kule generation yethu ngiyabona ukuthi hayi abaningi vele hallelujah. Hayi abazange balimele bayi very few engibezwile abake balikhuluma iqiniso. Amen, amen. Kule yethu le. Kule yethu le. Mhlambe ngamention abawu2 or abawu3. Hallelujah. Kodwa naba basasekho. Manje lithi iBhayibheli lana kodwa sivezobala amaqiniso isikhathi amaqiniso lesesikuso ukuthi silishumayela ivangeli kaJesu ngesibindi. Amen. Amen, amen. Mhlambe bakhona baPeter ningangitshela angene nini lama-oil. Lawa ama-oil egcwele namhlanje. Hey, umprofeti fanele siyombona ngemali. Consultation kubhadala 5,000 kuyadlalwa yazi. Manje lithi iBhayibheli lana ke sizincoma kunembeza sivezobala amaqiniso
iqiniso. Umsebenzi wethu la ukuveza iqiniso bale ebantwini. Amen. Bese kuba kubo ukuthi bayalithatha or bayaliyeka. Amen. Hallelujah. Mabethanda bagijime nama oil. But ngazi ukuthi kune consequences yakhona. Amen. Hallelujah. Amen. Akekho yongena ephethe lama oil ezweni. Ngeke uJesu athi hambani nishumayele ivangeli athi ningaphathi lutho bese laba bazophathisa abantu izinto. Hawu hallelujah. Siveza obala ila awufundi iBhayibheli. Kepha ngokuveza obala iqiniso sizincoma kunembeza wabantu bonke phambi kukaNkulunkulu. Uyabona umsebenzi wethu lana ukuveza iqiniso phambi kukaNkulunkulu. Amen. Ngoba umsebenzi iassignment yethu lesithunywe yona ukuzoshumayela ivangeli elizosisa ezulwini. Amen. Siveza obala iqiniso. Amen. Sincoma kunembeza wethu phambi kukaNkulunkulu. Yeah. Hallelujah. And into engichazayo uSathane kunamaqhinga amaningi awasebenza. Manje iBhayibheli he came like a thief. He came to steal and kill and destroy. Hallelujah. Wenza sure ukuthi kule end time. Wenza sure ukuthi ufuna ukuya nabantu abaningi in hell. Uyabona mase kuntshontsha ukhona enkonzweni. Hawu senkini. Uvuke every Sunday uhambe enkonzweni kanti uyela ukuyezulu uyesogweni. Avuka umuntu ayokhonza ukhonzela ukuyesogweni. Hawu hallelujah. Ngoba lento abayenza iphambene nezwi likaNkulunkulu. Tiphikelelana ungena ngesango encane. Ngoba isango elikhulu lisebhujisweni. Ngengathi iquantity is not a quality. Hallelujah. Ngoba abantu bacabanga ukuthi lokuba nekhwane number, hey yazi thina si1000 si1,000,000. Hey i1,000,000 le yesogweni yonke. As long ingalenzanga izwi likaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Amen. Funda ma. Kepha uma ivangeli lethu lifihlakele kwabalahla. Lifihlakele levangeli kodwa lifihlakele kwabalahlwayo. Uyabona bayesogweni abana understand levangeli leholiness because vena bayila siyakhona. Oh amen. Sihamba opposite direction. Thina sithi siyalebo nabayale ngoba levangeli lifihlakele kwabalahlwayo. Amen. Hallelujah. Amen. Uthi uJesu ngiphethe imbenge la esandleni sami. Hallelujah. Amen. Ombenge yakhe yakwela esesandleni sami. Amen. Hallelujah. Amen. Lwela ungena ngalo lesange encane. Uyabona leli esikulo leli. Yilo ke lolu Jesu alifunayo lesange encane. Amen. Awu amen. Amen. Lona leli lithi hlukana nesono yilo ke leli. Amen. Hallelujah. Le freeway ayisimuntu ezulwini. Hallelujah. Uthi phikelelana ungena ngesango elincane. Ngoba abaningi bayofuna ungena bahluleke. Why bazohluleka? Hallelujah. Amen. Ingoba bahlulekile ukuhamba ngendlela ngesango elincane. Hallelujah. Awu amen. Amen. Khona linye lengizisa umhluku baphithe. Yabona ufika ngiqeda uJesu. Mayesethi ekhuluma nge-end time. Besathi abokuqala bayoba bokugcina. Hayi ifike ngiqede la ngithi baningi abantu abesihogweni. Ngoba bengafuni ukulalela umoya engcwele. Bese bona beme esikhaleni sikamoya engcwele. Abantu abaningi this time around sebeme esikhundleni sikamoya engcwele. Sekuyibo umoya engcwele. Kodwa uJesu uthe mina ngizoya ezulwini. Mangifika ezulwini ngizocela kuBaba angithumelele umoya engcwele okuyena ozonifundisa. Hallelujah. Izwi likaNkulunkulu. Funda lithini? Verse 4. Okubona abangakholwa uNkulunkulu walelizwe. Uphuphuthisekile ingqondo yabo ukuze kungasi kubo ukukhanya kwevangeli lenkazimulo kaKristu ongumfanekiso kaNkulunkulu. Uyezwa thina ukuze kungasi. Ivangeli fanele lifike ku stage la lisakhona. La uvuleka khona ingqondo. Hawu amen.
mase uvulekile sewubona kusho ukuthi sewusile sewazi ivangeli manje. Awu amen. Ngoba selivula ingqondo senjani? Seyivulekile. Hawu amen. Amen. Ngoba uJesu usipromise ngomoya engcwele. Akekho noyedwa bazalwane ozokhuphukela ezulwini engenamoya engcwele. Amen. Ngisho mina oyedwa akekho. Hallelujah. Ozokhuphukela ezulwini umoya engcwele engekho. Angeke kwenzeke accidentally uzibone sezulwini. Hallelujah. Hawu umangale, hawu umfike kanjani la? Azange ngisebenze. Kodwa sewusezulwini. Uthi umbenge yakhe yokwela isesandleni sakhe. Uzoshayelisisa ngamanye amazwi la endlini yakhe uzoklinisisa. Amen. Awu haleluya. Ukuthi fanele into ezongena ezulwini kungena umuntu obefuna ukuphila ngobungcwele emhlabeni ongena. Hey, haleluya. Yes. Ukhona chapter 2 ku Acts verse number 40. Asindule nawo lapho ngabonga. Haleluya. Asindule nje nawo lapha. Verse number 40. Zenzo 2 Chapter 2. verse 40. Okay. Izenzo chapter 2 verse 40. Isihloko sithi ukuphenduka nokubhabhathizwa kwabayizinkulungwane ezintathu. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi. Wabayala wathi zisindiseni kulesi zizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni lesi sizukulwane esinjani bazalwane? Esiphambeneyo. Awusibani isizukulwane ophila kuzo ukuthi siphambene. Lokhu uNkulunkulu angakufuni yilokho abakuthathayo bakulethe endlini kaThixo. Ngoba isizukulwane esinjani? Esiphambeneyo. Oh haleluya. Amen. Lokhu uNkulunkulu akufunayo abakufuni. Bafuna ukuhamba ngokwendlela. Manje uJesu la uthi zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Ngamanye lesi sizukulwane siphambene senza lokhu uNkulunkulu akufuni sithi ku right. Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Sizukulwane esiphambeneyo. Manje uthi zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Sikhathi lesi esiphila kuso la kufuneka umuntu nomuntu. Kwasho umhlabelelo wacula kudala ngazi mamphethisa umuntu ngamnye uyozimela ngaphambi kwaJehova. Umuntu ngamnye uyozimela ngaphambi kwaJehova. Akho mfundisi oyomela omunye. Akho mzalwane oyomela umntanakhe. Akho mzalo oyomela abantwana bakhe. Akho baba oyomela umyeni wakhe. Akho mama oyomela umyeni. Haleluya. Umuntu nomuntu uyoyimela. Cabanga ufike esogweni ulahlekisa umfundisi. Bekuthiwa uNkulunkulu. Umsebenzi wabafundisi ukuzoshumayela ivangeli likaNkulunkulu ukuthi baqondise abafundisi abantu indlela kaNkulunkulu. Yilo umsebenzi wakhe akukho konke. Namhlanje bayizikhulu, hey bangama president manje. Abafundisi banamhlanje. Awu haleluya. Amen. Bangama president. Badukisa umhlambi kaNkulunkulu bawusesogweni. Lithi iBhayibheli lazisindiseni nina kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Siphila phakathi kwezizukulwane esiphambeneyo. Phambene isizukulwane ophila kuso. Phambene. Hallelujah. Amen. Asifuni ukwenza intando kaNkulunkulu, ufuna ukwenza intando yabantu. Amen. Saba umfundisi. Futhi mina ungangibiza ukuthi umfundisi, ngathi ungangibiza ngesibongo sami kuphela. Ngizonda kwaleli gama manje lithi umfundisi, pastor. Labo pastor abanje abagcwele la emhlabeni. Hallelujah. Aba umsebenzi wabo ukudukisa abantu kuphela nje qha. Iqinisa never balishumayela. Manje lithi iBhayibheli azisindiseni nina kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Siphambene nabafundisi bakhona. Amen. Hey, hallelujah. Amen. Angibuyelele lapha eKorinthi. Verse 5. Phindela verse number 4. Verse 4. Okukubona abangakholwa uNkulunkulu walelizwe uphuputhisekile ingqondo yakhe. Uyabona siphila esikhathini la igeneration the crook generation. Isizukulwane esiphambeneyo siphambaniswe uSathane usiphuphuthekisile. Sithi siyabona kanti asiboni.
sithi siyezwa kanti asizwa. Hawu amen. Ngoba izizukulwane esinjani siphambene. Hallelujah. Amen. Funda ma. Kungasi kubo ukukhanya kwevangeli lenkazimilo kaKristu. Yabona mayethi kungasi la. Singakhuluma into ende la. Malithi kungasi khona la umpostoli Paul akhuluma khona kuTimothy. Uthi bafunda njalo. Bafunda njalo. Kodwa bafinyelele kulazini iqiniso. Bahleze ema-university babhizi bastudisha iBhayibheli awustudisha izwi kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyambulwa. Yes. Bahleze ema-university bahlezi mani babhade ngeke ubhadare i-university unga expect ukuphewa back. Fanele uma uphuma e-university uzobhadara back la. Amen. Ukhona uLuka 24 verse number 45. Hallelujah. Amen. Bible uNkulunkulu uyambulwa. Akastudisha uNkulunkulu ngeke ustudishe ngoNkulunkulu. Fanele uNkulunkulu ambulwe kuwe. Uthi ku-Abraham hamba phambi kwakho ungenacala. Hallelujah. Fanele ibandla lizohamba phambi kaNkulunkulu lingenacala. Yes. Hallelujah. Amen. Ucabanga ukuthi uJobe wayebuye e-university mayethi uNkulunkulu akekho njengaye. Athi uSathane inkingi umbiyele. Awayengabuye ema-university la uJobe. Futhi lokho rich njalo wazanga worship izinto lezanazo. Ukube yilabo manje wayengathi uJehova uSathane mayithatha lezi zinto bawe nazo. Bathi akekho uNkulunkulu. Ngoba nakho umthathela ingcebo yakhe. Ngoba wakhela phezulu kwengcebo. Umzalwana kakhela phezulu kwengcebo. Ingcebo ngama gift. Come from God. Akakulethela ukuthi you worship it. Amen. Hallelujah. Amen. Manje laba namhlanje kwaphuma ingcebo nayo uNkulunkulu akekho. Asimkhonzela ukuba rich, simkhonzela ukuthi sibe ne-relationship naye. Hallelujah. The reason yokhoza uNkulunkulu ukuthi one day fanele ungene ezulwini. That's the reason yokhoza uNkulunkulu. Other than that, you forget. Amen. Hallelujah. Sindiseni kulezi zizukulwane esiphambeneyo. Amen. Hallelujah. Futhi siyakhumbula uNkulunkulu mayekhona noAbraham. Uthi mawufika ezweni laseKhanani, mayizinto zakho zanda zibaningi. Don't ever worship it. Amen. Worship God. Amen. Hallelujah. Amen. You worship God in the midst of problem. You worship God when the situation is favorable or unfavorable condition, but you have to worship God. Yes. Utholile umsebenzi uthola akusiyinto esenza sikhonza uNkulunkulu leyo. Simkhonzela ukuthi is God is the creator of heaven and earth. Yes. That's the reason of serving God. Amen. Hallelujah. Asimkhonzeli the practical things. Hallelujah. See, we worship him because he's the creator. Hallelujah. Matthew ngokukaLuka chapter 24 verse 45 isihloko sithi abafundi abaya eMause verse 45 khona wayesevula ingqondo yabo ukuba baqonde imibhalo Wavula ingqondo yami ukuthi benze la. baqonde imibhalo Uyalisa ivangeli liqala phi la? Fanele uqonde imibhalo. Umoya ingcwele avula ingqondo. uJesu uvula ingqondo. Noma ungaya kuphi uyofunda ufunde iknowledge yabantu is a philosophy of man. Hallelujah. And ngaleskhathi ufundiswa ngabantu uba far from God because ufundiswa ngabantu abangenaNkulunkulu kwanabo. Hallelujah. Amen. Lithini iBhayibheli la Peter ufundele verse lithini? Verse 45. Yes. Then he opened their mind so they could understand the scriptures. They could understand the scripture. He opened their mind so that they must understand the scripture. You cannot understand the scripture unless the Holy Spirit open your mind. Hallelujah. Akudingeki Bible school la. Dingeki university la. Amen. I-university yethu umoya engcwele.
That's our university. Amen. Because he opened our mind to understand the scripture. Yes. Hallelujah. Aba-Pharisees babefundile benama-degree benama-masters babemelene noJesu. Hallelujah. Njengoba namhlanje abafundisi benamhlanje bafundile kodwa bamelene noJesu. Abayenzi intando yakhe because uJesu akakavuli ingqondo yabo. Abafunanga uJesu abavula ingqondo. Amen. Hallelujah. Amen. To understand the scripture, you need the Holy Spirit. Amen. Awudingi knowledge yakho to understand the Bible. Hallelujah. Udingi knowledge kaMoya Ngcwele. Oh, hallelujah. Amen. Acts chapter 1 ukhona verse number 4. Hallelujah. Lithi Bible wavula ingqondo zabo ukuze ba-understand imibhalo. Oh, hallelujah. Izenzo 1 Hey, verse number 4. ngifike ngiphethe umlayezo. Isihloko Uvele nje isingeniso ungishintshele. ukwenyuka kukaJesu. Hallelujah. Verse number 4. Kwathi ehlangene nabo wabayala ngokuthi ningamuki eJerusalema kodwa nihlalele isithembiso sikaYise enasizwa ngami. Ngokuba Asingadluli kalula. Amen. Uthi nenzeni la? Phinda le verse. Wathi ehlangene nabo wabayala ngokuthi Angisho after i-resurrection kaJesu. yaha Ukhulumile nabo ukuthi bahlale balindele isiphiwo samandla kaMoya Ngcwele. Manje la sewuyavela ufika phakathi kwabo. Funda uthini? Uthini? wabayala ngokuthi ningamuki eJerusalema. Uthi baye university? No. Baye college? No. Uthi bangamuke eJerusalem bahlale khona. Umoya Ngcwele uzobafica khona lapha eJerusalem. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Akukho labathuma khona? Awu amen. Amen. Le namhlanje amaBible school yile yababhali nabaFarisi. Bona laba bambethela bekholwa. Bethi bangamakholwa kodwa yiba bambethela. Awu amen. Belazi iBhayibheli. Ay amen. Baze bangixaka ngalesikhathi esesiphambanweni. Bathi usesiphambanweni Jesu. Bathi hey, kusasa isuku leSabatha. Awubaphile. Bathi kusasa isuku leSabatha bayambona la kuzosiphambanweni. Bathi kusasa phela iSabatha. Asambeni simsuse. Ukuze siyokhonza kahle kuSabatheni kusasa. Baqeda ukubulala umuntu namhlanje kusasa bayaworship uNkulunkulu. Bayakholwa labantu. Awu amen. Bayamkhonza nezandla ezingcolile mos. Baqeda ukubulala umuntu bathi kusasa iSabatha. Asimsuseni esiphambanweni ngoba kusasa funeka seSabatheni. Hallelujah. Abantu abakhonza uNkulunkulu bengaphendukanga la. Hallelujah. Bathi kusasa iSabatha simehlisene esiphambanweni. Ukuze siyokhonza uNkulunkulu. Uyamkhonza uNkulunkulu unegazi. Izandla igcwele igazi. Akusandluli even one day. Uthayi namhlanje iSabatha kusasa funeka simehlise bazobe begcwele enkonzweni namanje ngoGood Friday. Amen. Yes. Benza lento eyenziwa yilaba abathi kusasa iSabatha. Hallelujah. Asimesuse esiphambanweni. Bakhohle ukuthi lo uzovuka. Uthe uzovuka ngosuku lesithathu. Hallelujah. Ufunde lapho. Ningabuki eJerusalema kodwa nihlalele isithembiso sikaYise enasizwa ngami. Uyabona manje umzalwane nomzalwane nomikholwa lokholwa fanele lihlalele isethembiso sikaMoya Ngcwele. Fanele ligcwaliswe uMoya Ngcwele. Fanele lishumayele linoMoya Ngcwele. Yes. Hallelujah. Amen. Hlala eJerusalema manje. Awuhlale nje eJerusalem. Awuyeke ngento eyiningi hlala eJerusalem. Uhlale noNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Uhlale lisethembiso sikaMoya Ngcwele. Ngaphandle koMoya Ngcwele ngeke kwenze lutho. Ngifuna ukutshela manje. Uyolahleka uliphethe ulifundile walaza amavesi. Ungakwazi ukwenza. Amen.
Hawu haleluya. Baningi bawafundile amavesi eBhayibhelini bayashumayela futhi. Bashumayela kahle. Kodwa benza opposite yaloko abakushumayelayo. Haleluya. Buyela kuvesi number kuKorintiyans siqede egameni kaJesu. Sithandaze. Verse 5. Ngokuba asizishumayeli thina. Ngoba sizishumayeli thina. Kodwa sishumayela ovukile, sishumayela owafa wavuka sishumayela asizishumayezi thina. Ukube besishumayeza thina phela ngabe sesifaka ama fish oil la. Ngabagcwele sesithe bafundisi thatha zobusana. Nayi oil. Sishumayele lethu ngelethu le. Uyabona once kwaba ngelethu ivangeli. Kuzoshintsha konke la. Kugcwala ama oil, kugcwale ama pamphlet, kugcwale yonke lento ngoba sesishumayela Elethu thina. uyabona umuntu bayiseshumayele lakhe ushintsha the method of God le kade emthume yona aqala afaka izinto uNkulunkulu angasho ukuthi ayingene ebandleni asizishumayezi thina sishumayela ovukile funda Kodwa sishumayela uKristu Jesu eyinkosi. sishumayela bani la uKristu Jesu eyinkosi. ubani oyinkosi labazalwane uKristu Jesu. sishumayela likaKristu enesiphiliva ngeli likaKristu asizishumayeli thina. Amen. Hamba abantu bayibholda lana bangonkulunkulu la emhlabeni. Bayishumayeza bona. Bashumayela ivangeli labo, hayi likaKristu. Amen. Hallelujah. Hawu amen. Amen. ElikaKristu alihlanganiswa nazo zonke lezi zinto ezikhona emhlabeni. Hawu amen. Amen. ElikaKristu liklini. Amen. Alifuni yonke lento. Mayethe hambani nishumayela ivangeli usethi nibeke izandla kwabagulayo. Amen. Qedile. Amen. Mase ungakwenzi lokho ukuthi uyishumayeza wena abaphili. Amen. Mase uphathisa abantu izinto kusho ukuthi sekungelakho akusilo likaKristu. Amen. ElikaKristu liklini. Lithe uphathi lutho. Awuphathi ngisho ibhanji. Awuphathi nanebhegi Amen. kwelikaKristu. Amen. Amen. Hawu haleluya. Amen. Hawu amen. Amen. ElikaKristu alihlanganiswa nezinto. Lihamba linjalo. Alisupportwa uwe. Lisupportwa uplinwalo. Jesus. Haleluya. Amen. Asizishumayezi thina. Amen. Awufunde. Nokuthi siyizikhonzi zenu ngenxa kaJesu. Amen. Ngokuba uNkulunkulu owathi akuvele ukukhanya ebumnyameni kukhanye nguyena owakhanyisa ezinhlizweni zethu ukuba kukhanye ukwazi inkazimulo kaNkulunkulu ebusweni bukaKristu. Ukwazi inkazimulo kaNkulunkulu ebusweni kaNkulunkulu. Uye wakhanyisa kithi. Amen. Mase kukhanyise yena. Hawu amen. Mase fikile yena wazokhanyisa. Umsebenzi wakhe ukukhanyisa. Hayi haleluya. Akhanyisa enhlizweni kukhanye. Hayi amen. Uyazi selikhanyile ivangeli khona abanye abantu bebegqoka yonke into ekhona emhlabeni. Uthi omunye umama uthi ngisele nesikete esisodwa ngoba sekuyakhanya. Yes. Sewukhanyisile uthi ngisele nesikete esisodwa. Kusasa funeka ubhabhathise ukuthi akunaso siji. Ngoba sekwenza enhlizweni sekukhanyile. Amen. Hawu amen. Maye sekhanyisile yena. Hayi amen. Amen. Maye sekhanyisile yena. Akekho ngakususa kulento. Amen. Hayi amen. Hallelujah. Ngoba sekuyakhanya. Futhi ukhulumi njalo njalo ukhulumi kaningi. Amen. Uvela uthi hayi sekuyakhanya. Hayi haleluya. Amen. Ukhona Ephesians chapter 2. Awufunde lapho Ephesians chapter 2 manje. Yaza kudlule ngalula kule ndaba. Hawu amen. Into ebalekile kukhanye enhlizweni yomzalwane. Mase kukhanya. Awu amen. Asawuhamba uqonde ngoba sekuyakhanya. Amen. Hey. Hallelujah. Amen. Amen. Chapter 2, Ephesians chapter 2 verse. Awufunde 1. Qale ku1. Hey. Angiyandlula.
Ngoba se-Efesi chapter 2 Amen. verse 1 isihloko abezizwe bahlanganyela nabaJuda insindiso yomusa. Verse 1 Yes. Uniphilisile nani enanifile ngeziphambeko Bekade sifile thina. Bekade kumnyama kithi. Bekade senza noma yini thina. Besidla noma yini ngoba bekumnyama. Kodwa wafika yena. Hey, wafika uMadida. The Rock of Ages, the King of Kings, the Lion of the tribe of Judah, the soon coming one. A one who was dead and rise from the dead. Hallelujah. Wathi mayafika kwakhanya. Ay, hallelujah. Ngoba kufike yena. Oh, amen. Wakhanyisa enhlizweni zethu kwakhanya. Ah, hallelujah. Amen. Hey, that's good. That's good. Go to Mfundo chapter 3. Verse number 18. KaJohane. Hey, asimiyeke. Hey, yazi asimiyeke ngoba isikhathi siyapha. Awufunde uthini la? Kwenze njani? Verse number 1 chapter 2. Efesians. Uniphilisile nani enanifile ngeziphambeko nangezono zenu. Besifile ngeziphambeko nangezono Zethu. Uyazi ukuthi bawukade ufile wena? Amen. Bawuthi uyaphila kanti ufile. Nkosi. Yasenza ukhotha amavesi amaningi abanye bazobathi Revelation chapter 3. Hayi, amiyeka uyifundele ekhaya. Funda lapho uthini? Uniphilisile nani kade ninjani? Uniphilisile nani enanifile ngeziphambeko nangezono zenu. Uyabona umuntu mayengakatholi iqiniso ufile ephila. Oh, amen. Uyahamba kanti isidumbu esiphilayo. But spiritual ufile ngoba akakholwa. Umuntu ongakholwa ufile ephila. Oy, hallelujah. Manje iBhayibheli uniphilisile nani? Amen. Awu, amen. Amen. Awufundele ithi iBhayibheli la. Enani kade ngeziphambeko nangezono zenu. Enani kade Uyazi ukuthi sibuyaphi? Sibuya kwelinye izwe thina. Sibuya ebumnyameni la abanye abantu basaboshwe khona. Khona basaboshiwe lebumnyameni. Bayalizwa babizwe. Bayalibona baliboni. Oh, amen. Ngoba basangenile ezonweni zabo. Basaphila ezonweni zabo. Kodwa uJesu uzele ukuzobakhipha ukuze baphile. Ucabanga ukuthi udelay rapture nje kadlala. Udelay ngoba kusekhona abalapha ezonweni. Uthi akafuni ukubhubhe nanoyedwa. Uthi ufuna bonke bafinyelele ekusindisweni bakulazini iqiniso. Into ebalekile silethe la eSoweto ukuthi silethe iqiniso. Enesihlanganyele iqiniso. Hallelujah. Kukuphi la kuseLenasia? Silethe iqiniso la. Ngoba lithi iBhayibheli uniphilisile nani? Besikade siphila njengabanye. Kodwa manje sisaphili njengabo. Hallelujah. Ucabanga ukuthi abantu balahla ngoba belahla bashisa izinto ngoba beshisa. Ingoba sebaphilisiwe. Bebekade bephila leya lifestyle yasezweni. Kodwa kwafika ivangeli. Labakhipha. Hallelujah. Uniphilisile nani? Hey, amen. Uniphilisile nani? Awufundele eBhayibhelini lithini la? Lithi uniphilisile kwenze njani la? Ekuphilisoneni. Uniphilisile nani enanifile ngeziphambeko nangezono zenu. Uyabona ukuthi besikade sifile nathi. Nathi besikhonza amadlozi. Nathi besilandela inyanga. Besilandela abaprofeti bamanga. Besibhizi ngama-oyini. Siphatha yini itika zabo lesi. Hallelujah. Kanti weza uJesu wazosiphilisa. Hallelujah. Uniphilisile nani? Nathi besikade siphila yona le mpilo. Hawu, amen. Kanti azange thina sayiphatha iyitika. Azange sawaphatha ama-oyili. Angisho kukhona abasekhona le. Wena sawudonsiwe wakuphilisa. Hawu, amen. Kodwa khona abasasele idikeni.
lithi iBhayibheli phela la ngifunde khona lithi uPaul ushumayela ivangeli ngesibindi. Akanendaba ukuthi ubani okhona. uEliya washumayela kuMujezebel emeno King Ahab. Hallelujah. Azi ukuthi ushade inkosi uAhab. Wamelana noEliya, wamelana nabaprofeti bakaBhali about 450. Eyedwa Eliya. Namba abanye boEliya besikhathi. Abazolikhuluma iqiniso ukuze abantwana bakaNkulunkulu baphume lapha kunezinto ababoshwe khona. Uniphilisile nani? Funda iBhayibheli. Uniphilisile nani ninye kade ninjani? Ebekade sifile besifile baphila. Sithi siyakholwa kanti asikholwa. Singamaqambi manga abapretenda phakathi emabadleni. Bakwazi ukuhleba phakathi ebadleni. Bakhuluma amanga phakathi emabadleni. Mase kufika ivangeli uyaniphilisa. Funda. Sengifunda amavesi amabili. Lo 2 verse number 18. Ngezono zenu enani kade nihamba kuzo ngokwendlela yalelizwe. Ngokwendlela yalelizwe. Angisho indlela yaleli lizwe ivumela zonke lezi zinto engicede ukuyimention. Indlela yalo akusindlela kaNkulunkulu, indlela yale. Indlela yezwe iyavuma ukuthi hayi phathana ama-oil lesontweni. Indlela yani leyo. Indlela yezwe ithi gqokani izavatho zasemabandleni. Indlela yani leyo. Oh amen. Indlela yani lizwe ithi emasontweni wanamhlanje baphithi kube nezitulo ezingaka. Kuthiwa ngesikamfundisi nesikamamfundisi. Indlela yaleli lizwe iyakuvumela lokho. Kodwa uJesu akamvumanga. Amen. Oh amen. Hlale bese kuba ngaba iqueen umshado kamfundisi wakhona iqueen and king. Hey, khona izinto esizibonayo la. Ziqhamba play ituro ama president bishop Baphathela iBhayibheli. Awufunde leBhayibheli. Awufunde lasiqede egameni lenkosi uJesu. Ngokwendlela yalelizwe. Ngokwendlela yaleli lizwe. Ngokombusi wamandla omkhathi. Hayi lapho ngathi ungayiphinda kakhulu. Ngokombuso wamandla wani la? Womkhathi. Wena ubona nazinto igcwele emabandleni ucabanga ukuthi izinto zabo kanti izinto zale emkhathini. Ezibuya lebumnyameni ukuthi kingdom of darkness. Yiba aba anointed laba bantu. Ke anointwana namhlanje. Ku anointwa nabomama, ku anointwa yonke into. Bishop ngobani ngokwendlela yani la? Yamandla wani? Omkhathi. Uyabona abantu bayakholwa kanti bakholelwa emandleni omkhathi. Abantu bayakhonza kanti bakhonza emandleni omkhathi. Barawulwa umkhathi. Oh hallelujah. Amen. Usathana kadlala kusitha kamuntu. Abantu bayakholwa kanti bakholelwa emandleni omkhathi. Uyazi singahlala la kuse phela la. Hawu phela ngeke phela kuse sihlezi la. Kusasa ngisho ilokhuze. Hawu kanti iholiday futhi kusasa. Hawu kanti umuntu ungaqhubeka masikusa. Hallelujah. Amandla omkhathi bafundisa ayasebenza ebantwini abangafuni iqiniso. Abantu mabebalekela iqiniso bazobuzwa ngamandla semkhathini. Amandla semkhathini azobaralawula. Hallelujah. Angisho abafuni uJesu bafuna amandla omkhathi. Hayi Nkosi. Yes. Uyabona evangelini? Nginganisiza kancane la. Yes. Amen. Amen. Uyabona evangelini? Because kunamavesi eBhayibhelini abhaliwe. Never oppose even a single verse in the Bible. Amen. Because the opposition ozoyenza yokujudge one day. Mangabe kuneverse eBhayibhelini elithi Juwela uNkulunkulu akayifuni. Mali seBhayibhelini libaleke lelo verse. Amen.
wayethi ubaba engangishumayela naye long time wayethi makunevesi la elithi omama abagqoki kanje mangabe likhona wena ufuna ukulenza dabula le page lele libhaliwe ukuthi indoda ayigqoke okwesifazane nesifazane ayigqoke indoda dabula leli page ulihlafuna ulidla uliginye utshela uNkulunkulu ukuthi angeke ngilenze izwi lakho makunevesi la elithi bhadaye khipha imali kaNkulunkulu nikela itype likhona lithi niyangiphanga sizwe sonke lisho nje eBhayibhelini lidabule mawungafuni ukulenza izwi laNkulunkulu uthatha leli page ulidabule ulidla uliginye utshela uNkulunkulu ukuthi izwi lakho angeke ngilenze Thixo mangabe kunevesi elithi banini ngcwele wena ungafuni ukuba ngcwele thatha leli page ulidabule ulidla uliginye swallow it utshela uNkulunkulu ukuthi izwi lakho ngeke ngilenze uNkulunkulu angifuni ukulenza makunevesi eBhayibhelini elikhuzayo ungafuni ukukhuzeka leyo nto ongafuni ukuyenza iyokujaja one day yazi laba bomthetho ngathi ukuthi nje ngithi kancane la emthethweni Amen. yazi emthethweni ngathi ngiyathanda ngathi ngandlula khona hallelujah Amen. so ke la iBhayibheli lithini chapter number 2 mfundi futhi verse number 3 verse number 2 lo Number 2. yes Uniphilisile nani enanifile ngeziphambeko nangezono zenu. Enani kade nihamba kuzo ngokwendlela yaleli lizwe besihamba lapho nathi ngokwendlela yaleli lizwe oh hallelujah kodwa wafika uJesu Thank you Jesus. athi kuIsaya ingwegwe ezinyo mathathu wafika ezohlabathini Amen. wasikhipha ezweni Amen. hayi haleluya Amen. wafika umadida owadide yami impilo oh amen Hallelujah. manje iBhayibheli uniphilisile nani Wow. uphila yiphi impilo usaphila yasezweni Oh. kusho ukuthi ngeke uyezulini phela Ncede ba. angisho ukuthi baba phethu uthi uma ngabe niyangithanda nikuligcina izwi lami Amen. uma ngabe niyangithanda niyozani Ngicela. akusuka chapter 14 verse 15 lo kaJohane uma ngabe niyangithanda niyakuligcina izwi lami Amen. verse number 30 wakhona 31 uthi uJesu uyeza umbuso waleli lizwe kodwa kanalutho kimi Amen. akakuthola uJesu akakuthole umbuso waleli lizwe uclean ungenazi izinto ekasathani kuwe ezingatholakala kuwe haleluya angaka-accuse ngazo haleluya niphilisile nani funda siqede igama kaJesu Ngokombusi wamandla omkhaya. ngokombusi kwamandla womkhathi abantu banesikhathi once kwathiwa isonto bacabanga ukuthi all is well kwathiwa njalo umfundisi all is well abahloli lutho kanti iBhayibheli lisifundisa ukuthi asohlola haleluya ukuthi ngempela yonke into ekhona nembhalo yonke lithi iBhayibheli abaseBerea bangabazana nabahle babehlola imbhalo sekushumayela uPetro bashumayela uPetro umfundisi bese bayabahlola ukuthi ngempela lento abasitshela yona yiyo na laba banamhlanje bahloli bayathatha amanzi bayaphuza hayi umfundisi uthi esiphuze abahloli lutho weza neoil enkonzweni abathi awumfundisi ioil iqhamuka pha ikhona la eBhayibhelini ukuthi sibosithelele bayathatha bayagcobisa uthi umfundisi sigcobisa ioil abahloli lutho generation yamanje thatha konke iyadla haleluya Amen. lithi iBhayibheli babehlola imbhalo Amen. ukuthi ngempela lezi zinto abasitshela yona zinjalo na Amen. labo banamhlanje abahloli bagcwele amabandlela abahloli noma lomuntu obaholayo ubuye eNigeria uthwele bangenile bagcwele abahloli lutho iBhayibheli liyahlolwa nabashumayeli uyabahlola mabahlola abapostoli oPetro bahlolwa ukuthi ngempela lento abayishumayele iyiyo na ilotshiwe na eBhayibhelini mayingalotshiwe ungayenzi ungamlandeli lowo muntu kusesogweni haleluya babehlola imbhalo abaseBerea lithi babe bahle
babehlola imibhalo. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Ungaduka neBhayibheli. Hey. Hlula igeneration yayingenama Bhayibheli ayengekho maningi ngalezi yakhathi lama generation. Hey. Bhayibheli lalingekho. OJoseph abakwazi ukubaleka isona iBhayibheli lalingekho. OAbraham akwathiwa baphila holy with God, iBhayibheli lalingekho. Generation eneBhayibheli iyalahleka nalo ayihloli ukuthi ngempela lento abangishumayeza yiyo na. Wafunda iverse nje umfundisi sekuphelele. Babadlisa inyoka, babadlisa utshani, bapretenda yonke into emhlabeni ngenxa ukuthi abahloli. Sindiseni kulesi zukulwane esiphambene. Sindiseni kulesi zukulwane esiphambene. Jesu yakhala ukhala ngebandla lakhe ukuthi sekungene endlini engcwele kwangena izinto ezingcolile endlini engcwele. Endlini engcwele akusashumayelwa the holiness gospel. Manje sesibhizi funeka siqale ngoba fanele siqale silungise labafundisi ukuze kuzolunga laba abalandelayo. Asikwazi ukulungisa abaphambili kanti laba abangemuva abakulungisa abangemuva kanti laba abangaphambili baphumile endleleni. Hallelujah. Kuphume wona lamakhanda abantu bayizinhloko inhloko zokuledukile. Hallelujah. Fanele kulunge laba abadonsa phambili ukuze kuzolunga ibandla. Amen. Alikwazi ibandla ukulunga kanti laba abaphambili abalungile. Nkulunkulu ngeke akhulume kanje this time because ufuna ukulungisa laba ukuthi babuye back engqondweni zabo. They must come back to their senses. Bashumayele the correct gospel. Elingamixiwe nama-oil nama-vinegar. Amen. Kusele ivangeli kaJesu lelo. Amen. Ivangeli labantu lelo. Amen. Hallelujah. Amen. Hawu amen. Awufunde uqede lapho. Ongumoya wamandla omkhathi, ongumoya osasebenza kubantwana bokungalaleli. Sasebenza yini la kubantwana bokungalaleli? Ungabe umntwana okusasebenza lo moya kuwe. Ngoba lo moya uyasebenza kubantwana bokungalaleli. Yes. Hayi ukuthi abalizwanga abantu kufanele ngabe abantu bonke bawuzwile umessage. Amen. Kodwa inkinga abanaleli ngoba abantwana bokungalaleli. Amen. Ungabe umntwana wongalaleli. Yaha. Hallelujah. Akukhuza uNkulunkulu ungakhuzeki. Amen. Hoy hallelujah. Abantwana abantu bokungalaleli. Bokungalaleli. Kusasebenza lo moya kulabantwana. Amen. Hawu amen. Amen. Abantwana bokungalaleli ngoba bavumeka nomoya ukuthi uqhubeke usibasebenzise. Amen. Nangesikhathi okungafanele ngabe bayaqhubeka nomoya ngabe bayawudivorce but bayaqhubeka these days. Yaha. Jesu ufuna ukulanda ibandla lakhe alikho ready. Hallelujah. Ngenxa yokuthi kunabantwana bokungalaleli. Hayi Nkosi. Oh Baba. Nkosi. Funda. Esasikade sihamba phakathi kwabo sonke ezinkanukweni zenyama yethu. Uyazi ukuthi sibuya inkanukweni zenyama. Yethu. Sonke. Hawu amen. Senza intando yenyama neyengqondo. Senza intando yanda. Yenyama neyengqondo. Ngemvelo sasingabantwana bolaka njengabo abanye. Amen. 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 Mhlawumbe ukhona la phakathi kwethu. Usesekhona la. Hallelujah. Amen. Mhlawumbe ukhona la phakathi kwethu. Mhlawumbe ukhona nawe uyasho ukuthi hayi nami ngisesenjalo ngisahamba khona la. Hallelujah. Izwi kaNkulunkulu alikhuluma ingena reason. Khuluma ngoba uNkulunkulu ufuna abantu bakhe babuyele kuye. Amen. Abengeke akhulume le verse lokuthi kube kuya ngaye ngaba abantu bonke bayasindiswa. Lalela besathi bafinyelele ekulazini iqiniso. Uyazi ukuthi nje umayela ukube kuya ngaye uthi ngabe bonke abantu emhlabeni bayasindiswa bafinyelele ekulazini iqiniso. Bafinyelele ekulazini iqiniso. Kusho ukuthi mawungakathola uJesu mawungakasindiswa iqiniso kusho awukalazi. Amen. Amen. Udinga nje just iqiniso ukuze usindiswe. Amen. Hallelujah. Iqiniso yilo elisindisa umuntu. Ngale nkathi ukhuluma iqiniso
sewusindisiwe ke manje. Amen. Sewukwazi ukumela iqiniso emhlabeni. Ongenaqiniso uthe isindiseni nina kulesi sizukulwane esiphambili. Hallelujah. Amen. Cela uba Peter sinikeze yena ukuthi asikhulekele. Mangabe ukhona namhlanje uthi nami Nkosi uJesu mama ngendlule. Le verse phela lelifundwa la libhlungu lelithi nathi besiphila besihamba ngayo leyo ndlela. Hallelujah. Singabantwana bokungalaleli, besingalaleli uNkulunkulu. Awu amen. Kusho ukuthi iqiniso besingakalitholi. Mase uthola iqiniso sewulalela uNkulunkulu, sewenza intando kaNkulunkulu. Lithi ke manje nathi besiphila khona lapho. Besihamba ngokwentando yenyama, hayi ngokwentando kaNkulunkulu, hayi ngokwentando kaMoya. Hallelujah. Elithi iBhayibheli chapter number 8 verse number 4 and 5 lithi abenyama baveza izithelo zenyama, abakaMoya baveza izithelo zikaMoya. Sekunjumayelo phela la. Hallelujah. Ukuthi abenyama ngobani abenyama kukhulunywa ngabazalwane ukuthi ephakathi ebandleni kunama division awu2. Kukhona abazalwane abasindisiwe kodwa bahamba ngokwenyama. Bese kuba khona abazalwane basindisiwe futhi nabo kodwa bahamba ngokweNkamoya. Hallelujah. Abahamba ngokweNkamoya yilabo abaready ukulahla yonke into. They are ready to repent from their sin. Amen. Bahamba ngani lo? ngokweNkamoya. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu most of the eBhayibhelini ezwini lakhe usuke uqala kukhona la abiza khona abantu abangakholwa at all. Ebabizela ukuthi baphenduke beze ensindisweni. Bese kuba khona laba akhuluma nabo abaphakathi ensindisweni. Kodwa bangaphili i-lifestyle yasensindisweni. Abangama ambassadors of heaven kodwa banga represent the heavenly kingdom. Abangama ambassadors but ba represent the kings of this world. Amen. Kingdom of this world. Amen. Yabona ukuthi liyahluka ivangeli? Yes. Oh hallelujah. Amen. Uthathi lingabazalwane nonke kodwa laba abanye bahamba ngokwenyama. Lingabazalwane nonke kodwa laba abanye bahamba ngokaMoya kodwa ngabazalwane. Hawu amen. Ngaphandle kwabangakholwa kusakhulunywa endlini kaThixo uthi owena uyikholwa yebo siyavuma uJesu uyamazi nevangeli futhi uyalishumayela kodwa inkinga usahamba ngokwenyama usalawulwa inyama. Chapter number 6 19 lapho ku1 Corinthians sithi nje kuyivala. Hallelujah. Chapter number 6 verse 19. Hey, uyangithusa lo verse number 19. Uyazi uyangithusa? Angazi ukuthusa mina or na uzokuthusa. KwabaseKorinte bokuqala chapter number 6 verse 19 isihloko ukukhuzwa kwabaseKorinte abamangalelanayo. Yabona mayethi ukukhuzwa abaseKorinte la. Khulunywa ngabazalwane la. Amen. Abakhuzwayo abaseKorinte. Amen. Into engifike ngixakeke ivangeli mabethi abafundisi abaningi bathi mabe sebekhohlisa abantu. Bathi hayi la kwakukhulunywa nabaseKorinte. Amen. Amen. Uyezwa? Angisho ngeke ngasho la singathi basekukhuzwa abaseKorinte. Sekukhuzwa nabase-South Africa. Amen. Wathi uNkulunkulu wakhuza abaseGalatia, sewukhuza abazalwane umhlaba Wonke. manje la kukhuzwa bakuphi abaseKorinte. Kodwa akasikho la ekukhuzweni kwabaseKorinte abamangelelayo. Sila ku verse number 19. Amen. Uthini verse number 19? Kepha anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli. Umzimba wenu yini? Uyithempeli likaMoya Oyingcwele kula kuhlala khona uMoya Oyingcwele emzimbeni wakho. Ma uyikholwa kuhlala uMoya Oyingcwele kuwe. Ngakho ke fanele wenze intando kaMoya Oyingcwele ngoba uMoya Oyingcwele uhlala kuwe. Yes. Oh hallelujah. Amen. Anazi yini ukuthi kunjani? Anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya Ongcwele okunina enimamukele kuNkulunkulu nokuthi anisibo abenu na. Anisibo Abenu na. Ashumayeli ivangeli lalisho. Uthi la uNkulunkulu uthi anisibo benu. How? You don't belong to yourself. Ngamanye amazwi bayithi uNkulunkulu anisibo benu kusho ukuthi ningabakhe. And manje ngabakhe yena fanele anikhuze. Amen. Ngoba anisibo benu. Yes. Ningabaka Kristu. Yes. Angisho ukuthi iBhayibheli unithenge ngegazi lakhe ukuthi nibo ngabakhe. Mase ungoka Kristu lawula nezulu na ulawula lona.
La izulwini la emhlabeni noma bangathi uma wenze abortion is not a sin. Lezulwini la ulawula khona bathi is a sin. Amen. Mabethe abasemhlabeni hayi noma ungebe zilonke ungabanjwanga abasezulwini bathi ikholwa lebi anisibo benu. Amen. Basezulwini bathi ungabulali. Bathi abala emhlabeni bathi hayi noma ungabulali zilonke bengakubambanga bawuphumelele. Abale bathi thou shall not kill. Thou shall not commit adultery. Abasezulwini kume statement sasezulwini sime kanjalo asichinje. Amen. Hallelujah. Amen. Manje iBhayibheli lana ke anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli. Ma uyithempeli likaNkulunkulu kuhlala umoya ingcwele kuwe. Wena sawulawulwa umoya ingcwele ngoba uhlala kuwe. Akusalawulwa awusawulawuli wena. Amen. Anazi yini ukuthi nina niyithempeli likamoya ingcwele. Futhi anazi yini ukuthi anisibo benu. Hallelujah. Hallelujah. Awuphindele bese standards bakuphitha standards. Kepha anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likamoya ongcwele okunina enimamukele kuNkulunkulu. Uyabona ngale kathi uphenduka wamukela umoya ingcwele. Ngale kathi wamukela umoya ingcwele uyokufundisa ukuthi wesaba uNkulunkulu. Uhambe ngobungcwele ngoba usiye wakho. Amen. Anisibo benu. Anisibo benu. Mayetha anisibo benu kusho ukuthi iverse neverse ebhaliwe la eBhayibhelini ongalenza unecala ngoba usiwo wakho. Amen. Hlala umoya engcwele kuwe. Anisibo benu. Yazi uNkulunkulu baba yabazi. Uthi anisibo benu. Amen. Amen. Awubaphitha usiwo wakho. Yes. Awusiwo wakho. Wena ulawulwa le. Yes. Hallelujah. Amen. Kanti leligama elithi uyi-ambassador kuchaza ukuthi angisho nenxusa likaKristu. uKristu inxusa ngawo. Amen. Awusiwo wakho. Hayi. Ungazenzela intando yakho ungayiphethe. Ngeke. Ma uyi-ambassador yase South African Europe. We represent South Africa in Europe. Wenza intando yase South Africa e-Europe. So thina singabasezulwini sila emhlabeni. We are ambassador, representative of heaven. Yes. Si represent uJesu. Simele uJesu la. Sikhuluma njengoJesu la. Sihamba njengoJesu la. Senza njengoJesu la ngoba sibo bethu. Amen. Anisibo benu. Ningabaka Kristu. Amen. uKristu akazange athi sifake amafishi oil esontweni angisho. Amen. Esontweni ayifuneki ifishi oil la. Amen. Awafuneka ama-pamphlet la. Amen. Anisibo benu la. Amen. Ningabaka Kristu. Hallelujah. Amen. Product. Esontweni Come. lika Kristu Amen. kunama product. Anisibo benu musa. Amen. Manje ama products ubani obuthanda uwalethe la. uJesu. Anisibo benu phela nini. Manje niwalethe kanjani ama product endlini? Yasonto. La kuhlala khona umoya ingcwele. Hallelujah. Lento yenzile maye baxoshe tempelini yiyo lesizele la. Amen. Uzoxosha igebenge esontweni likaBaba. Hallelujah. Sishisekela indlu kaThixo la. Asibo bethu lana. Asizibi zothengisa ama products endlini yokholwa. Siyakholwa la. Hallelujah. Yazi mangafunda lo chapter 5 phela lapha nasekuzaba ichaza. Kana lo chapter 5 mangamfunda phela manje sekuzoba ngenye into. Verse number 6 no 8 wa. Amen. Amen. Nakho uzofunda kuze kuseBhayibheli. Hallelujah. Asibo bethu. Amen. Singabaka Kristu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So ke masingabaka Kristu senza intando yakhe ngoba sizelwe uye. Angeke uthi uzelwe uKristu wenza into yangane opposite. Amen. Hallelujah. Kanti wena uzelwe uKristu. Amen. Peter.
Siyakuthandaza makhona bamukela uJesu beze amen anisibo beni ngabaka Christ anisibo bakuleli lizwe ningakwelizayo haleluya that's why lithi mayethi manya sofana naye into ekwenza ukuthi ufane naye ukuthi uvumile ukuthi ube ibele phakathi kwamakhoba awu amen amen baphithe ngicela uthandaze ngameni kaJesu makhona bamukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi bazoza ngaphambili amen somlande la somlande uJesu somlande yonke indawo somlande uJesu lapho eyakhona Baba wethu egameni likaJesu sibulele izwi lakho Jehova izwi elinamandla eliphilayo Thixo wethu elisitshulayo njengezikriphoti ilungisa imimoya yethu ukuthi siphile ngendlela eright nelungile phambi kwakho amehlo wakho Jehova sibulele ukuthetha kwakho Nkosi ngomfundisi wethu Motha sithi Thixo mongezele ngakumbi ukuthi inyani sivele lubala Thixo wethu sikwixesha linzima lokugqibela apha inyani sigushiwe kodwa sithi iveze Thixo njalo ukuze inhliziyo zethu zibe nokuzisola siyibone inyani njengoba injalo ngayo uKristu umsindisi wethu siyabulela ke Thixo nangabantu bakho abazile kwinhlanhla ngenhlanhla abazokuhlala kule ndawo levile izwi lakho wabaphakela Jehova ngendlela esisimanga babusise ke bawo kabephuma kule ndawo bafihle phansi kwegazi ngayo uKristu umsindisi siyabulela bawo bakhusele kuzo zonke ingozi nakuyo yonke imimoya engendawo siyalusathana namadimoni sithi awunasabelo kwinto eyenziwa kule ndawo ngayo uKristu inkosi yethu amen amen singabavaleli ngaphandle bazalwana abafuna ukwamukela uJesu uthi chapter 10 verse number 32 kaMatthew uthi ungivuma phambi kwabantu nami ngiyakuvuma phambi kwababa osezulwini uyabona ukuthi abantu basenkingeni enkulu yokuphikwa uJesu phambi kwababa esezulwini haleluya so mangabe ukhona uthi nami ngifuna ukumamukela uJesu njengenkosi nomsindisi singakuvaleli ngaphandle uze sikhuleke kanye nawe esacula lo mhlabeleli umama ukuthi somlandela uJesu yazwa sikuphinde mhlabeleli usomlandela uJesu so ke uthi uJesu ongivuma phambi kwabantu nami ngiyokumvuma phambi kwababa osezulwini kodwa ungiphika phambi kwabantu nami ngiyakumphika phambi kwababa osezulwini ngoba sila bakhona sebephikwa uJesu ngaphesheya and ubaphika daily like ngoba sila sikhonza nje khona abafile namhlanje bafika kuJesu wathi anginazi hambani benzi bokubi so ke manje abe khona umama usacula bazoza ngaphambili sithandaze kanye nawe amen somlandela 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 yonke indawo somlandela uJesu lapho eyakhona
Oh